ngane yothi 4 ino 4 years hlezi ke zamabhathi mfethu ngiyithengele ama-Timberland ngiyithengela yonke into ngoba ngazuthi ingane yami namhlanje ngizoqhamuka into efana nalezi ayibona leyo nto yabo so manje mfethu leya ngane ayimazi lo muntu yabo leya ngane mfethu yazi mina mfethu ayizwa le nto mfethu. Sizela ngo-2020 ngabeletha ingane kwasho ukuthi angiphilile kahle usisi wami wayesethi hhayi ngoba angiphilile uzoyithatha ingane okwamanje ingabe kabikho right ahlale nayo ngoba ahlale endaweni eyodwa. Alright, ngaleso sikhathi uneminyaka emingaki? Mina umntwana noma mina? Wena. Mina cause manje ngina-82 ngina-42 so ngangino-30 something 39 sure. Alright, ngicela uphakamise into eyenzeke nini? Kwenzeke ngo-2020. Alright, so mawusumdinga umntwana manje wenze njani uyanqaba? Uyanqaba futhi imsiza mangifika kuyena ufika athi hhayi ufike ukuphela kwenyanga ngizobe sengimthengelile izinto zakhe ngizobe ngizomthengela ama-suitcase khona uzohamba naye umntwana efudumele right cause abantu futhi abaphila kahle mina nguwumuntu oyixakela kusebenzi so usethupha leyo advantage yokuthi mina ngiyahlupheka ingakho ingane angasafuni ukunginika cause baze bangitshele nokuthi ingane mina izongihlula ngendlela abayikhulise ngayo le ngane bayithengele izinto ey'bizayo so mina angeke ngikwazi ukuyi-afforda le ngane. Alright, le ngane le yazi ukuthi wena uma wayo? Ayazi futhi imsiza since ngabeletha ingane yahlala kubona ngathi sengifuna sengi-right baqala abanqaba kuyimanje ingane ino-4. Banabo abantwana bona? Ayazi banabo abantwana babo badala kakhulu abanayo ingane encane like ingane ezisakhula cause ingane yabo endala ina-20 inako-24 25. Alright, mhlampe ikhona imizamo owayizama mhlampe ukurephotha udaba lwakho kubantu bomthetho mhlampe amaphoyisa ngaba amaphoyisa noma ama-social worker mhlampe? Ngike ngaya kodwa imsiza emaphoyiseni. Amaphoyiseni athi amaphoyisa angiye kuma-social worker cause le nto into yomndeni cause ngangifuna wona nje ahambe angiphelezele ngiyolanda umntwana hhayi ukuthi mhlawumbe ngangimbopha noma kanjani ngangifuna nje umuntu ozongiphelezela ngiyomlanda umntwana ngoba mina uma ngifika bamane bengitshela hhayi ufike nge-weekend ufike kuphela kwenyanga ufike nge-weekend bangenzela lezo zitori. Alright, so wazama ukukhuluma nama-social worker? Angazi futhi imsiza ngema-social worker cause ngabona ukuthi ngathi izoba indaba ende misinama-social worker ama-social worker athatha kade. Alright, ngoba wena udinga ingane yakho. Yebo. Alright, ngizothinta ukuthi bengifisa ukukhuluma naye straight udadewenu ngithole kahle kahle ukuthi kwenzakalani manje angazi noma ngithinta le namba okunikeze yona utheka sibaro wakho mhlampe ngingamthola yini kuyona. Yena futhi imsiza ngakhuluma naye uSibari ngimcela ukuthi ngicela ungitshelele usisi wami angibuyisele ingane cause sengi-right manje. USibari wami wangitshela into ebengayazi wathi yena ebengazi ukuthi ingane akuyona yakhe. Yena yonke le minyaka uyitshela ukuthi ingane yakhe ngoba usisi wami wamtshela ukuthi ukhulelwe wathi uyabona wasemsendela izithombe zengane wamtshela ukuthi ubelethile. So usisi wami mase ngibuka mina ufeze idingo zakhe ngengane yami. Indoda sonke lesi sikhathi yazi ukuthi ingane eyayo. Ingakho mina uma ngifika ngizolanda ingane lokwethi ufike ukuphela kwenyanga ufike nge-weekend ufike ukuphela kwenyanga angitshela iy'tori. Futhi uyayintshontsha kahle kahle ingane yakho. Manje mase ngikhuluma noSibari ngiyamtshela ngithi mina uzubona ukuthi ingane yami isitifiketi simile usisi wami angimnika ngesitifiketi. USibari uyangitshela ukuthi hhayi-ke ingane yenzele isitifiketi uyenzele ngesi-fake isitifiketi. Wenze isitifiketi esiyi-fake?
Yebo, unesitifiketi lapha ngizengusibale ukuthi unesitifiketi laphayana, nami nginesitifiketi sengane esiwufakazi sokuthi ingane yami naye laphayana unesitifiketi esiyifeki. Sengiyabona kahle ukuthi ingane yami uyayithumba, uyayikidnapha, angazi kwenzekani noma uyayintshontsha noma wenzani. Udadewenu ngempela kodwa mhlawumbe nizalwa uma oyedwa naye? No, asizalwa umama oyedwa, sihlanganiswe ubaba, nakhona sibonane nje sesibadala. Oh, ngoba nami angikhuliswanga ubaba wami, so ngikhulile kama, yabo. So nihlukene ngomama. Okay. Alright, ithi ngithinte uSibari njengamanje, uSibari wakho ngikhulume naye njengamanje. Ngizwe. Kumtshela ukuthi nje ufonele uzoleka. Ngoba mina ifoni yami-ke nami akasayibambi, sevela ngidrophe kwayena-ke nje akasafuna ukukhuluma nami. Alright, ngizomthinta manje, ngizobuyela kwena mase ngiqedile ukukhuluma naye. Ngiyabonga. Alright. Bafowethu sesithinta-ke manje uSibari kasisi lo. Njengamanje sizwe isayidi lakhe ukuthi uthini. Hello? Hello? Yebo. Kunjani bafo? Siyaphila nathi. Ngikhuluma nomsizi waGumede from RMS TV. Angizona? Ngabe yini leyo bhuti? Intatheli lo ukhuluma nayo bafo. Okay. Nginodaba la ngilithole kuzoleka mayelana nomakoti wakwakho, udaba lwengane. Ya. Angazi noma mhlambe uyalwazi lolo daba lolo olithitha ingane yakhe, because ube ngithinta ngitshela sonke isitori sokuthi kunengane yakhe eyathathwa umuntu wakho eyikhulisa ngoba yena wayenenkinga egula. Manje le ngane useyayidinga, umuntu wakho useyanqaba nayo. Mfethu angiyazi ustori kodwa-ke mfethu mina ngoba ngithene ngani ngazi ukuthi ibhekene nami, yabo. Ngoba uphinde waveza ukuthi umuntu wakho wathi ukhulelwe engakhulelwe, kanti-ke ingane ekadadewabo, futhi waveza ukuthi ingane akusiyona yakho and inesitifiketi esinye esiveza ukuthi ingeyakhe. Shuthi nje kahle kahle ingane ithunjiwe la ikhona njengamanje. Hayi bo. Bhuti yabona nje mfethu into engizokutshela la ngazi mfethu ukuthi mina into engizoyithini leyo, yabo, ngoba manje iyinkinga manje, yabo, ngendlela eqhamuka ngayo manje, yabo. Ngoba njengoba ngiyintatheli nje mina kufanele lolu daba ngiliphablishe. Njengoba ngikhuluma nawe nje, udaba lolu luzosabalala lubonwe yizwe lonke. Kubuhlungu mfethu, noma kungenzeka lokho mina ngizobopha abantu ngoba wayena lo muntu lo okhuluma ngawe na mfethu, yabo mazingekho kwayena lo muntu okhuluma ngaye, angithi abandawonye. Abandawonye usisi wakhe. Ima ngichazeleke mhlawumbe mfethu, abandawonye lo muntu okhuluma ngaye mfethu, wayefika lapha endlini kumina mfethu, yazi, yabo, azangibize ngobaba wengane, yayizwa leyo nto mfethu. Yebo. Athi yabo bakasibanibani, wayesho kanjani leyo nto mfethu, leyo nto ekubeni bazi ukuthi mina ngiyahlukumezeka. Iy'ndleko zami mfethu esengizenzile ngale ngane zizothiwani? Kulolu daba olume kanje, ngiyacabanga ukuthi mangabe selidinga ukuthi likhulume nina as umndeni, because udadewethu into ayidinga kakhulu yena ingane yakhe, and umuntu kahle kahle okhiye kule nto umuntu wakho, ngoba iqiniso lithi umuntu wakho owafaka i-pregnant ngendlela akachaza ngayo lo munye udadewabo. So ngicabanga ukuthi le kumele uyikhulume nomuntu wakho, nilungise nina ngasese, but usisi lo wale ngane uyadeserve ukuthi ethole ingane yakhe, because sekuyicala elibovu ukuthi ingane yakhe straight inesinye isitifiketi esikhandiwe, because uthi siyi-fake le sitifiketi esikhandiwe, original waso isitifiketi sikuyi lo sisi. Ngiyakuzwa mfethu, yabo mfethu,
yabo nje impela ngitshele mina mfethu bobabili labantu mfethu ba-wrong yabo mina bobabili abantu ngizobabopha yayibona leyo nto mfethu yabo ngoba mina mfethu yabo ngoba ngitshela ngithi mina lo sisi lo yabo wayefika lapha hayi ukuthi ubefika njalo mfethu yabo kunofakazi yabona mfethu angazi engingayithini le mfethu yabo ngobona mfethu sengingathola ukuthi okay lo sisi lo mfethu ngoba defika mina lo sisi ubefika kumina bengenalutho hawu baba kaSibanibani yani yaphila yabo uthini mina lesambizo Sibanibani emtshela lo embizo ethi nangu baba kaSiyamthanda uyayibona lento mfethu batshele bafuna imali kulo muntu abasebenzi bonke labantu khipha imali zami mina ngoba ngithi uSibani ngibanika labantu kanti bayazi bona baphetheni yabo yabo ekugcineni futhi wena mfethu masiqhamuka kanje mfethu yabo masiqhamuka kanje angifuni qhamuka mangikuthi lento mfethu sikhuluma kahle ngoba ngisafisa ukuthi ungithole kahle ukuthi manje ngisemsebenzini angazi ubuka ngithinta ngisasa ngi-off uyayizwa lento mfethu ukwazi mina ukungidlalela mhlawumbe besiyikhulume lento before uyenze lona ngoba labantu bobawu-2 mfethu abantu bokuthi wena mfethu bangene ejele mina mfethu imfethu engiphatheke kakhulu le ngane yothi 4 years hlezi ngenza amaphathi mfethu ngiyithengele ama-Timberland ngiyithengela yonke ngoba ngazuthi ingane yami namhlanje ngizoqhamuka into efana nalezi yayibona leyo nto yabo so manje mfethu le ngane ayimazi lo muntu yabo le ngane mfethu yazi mina mfethu ayizwa le nto mfethu ngani noma kuthiwa mfethu ngihambe nomsebenzi ngani ikhala ubusuku bonke ngifuna la uyayibona leyo nto mfethu yabo so manje masiqhamuka kanje le ndaba mfethu ibhlungu mfethu ngiphatha kabuhlungu ngoba boba-2 mfethu abantu ba-wrong lo munye akangasho ukuthi mhlawumbe yilo wami noma wafekani imfethu futhi yikhekhe ababengikhandele lona leli bubu babili yayibona leyo nto so usho ukuthi okungenzeka mhlawumbe bahlela bona ngokwabo ukuthi ukhulise ingane ukuze bayisikhulile mhlawumbe bese eyayifuna back lo omunye because lo usisi lo ongithintile uveza ukuthi ingane useyayidinga yena sekuyiminyaka ewu-4 and udade wabo wayithatha ngoba ethi uyagula yena ngeke eze kwazi ukuyiphatha yabona mfethu yonke lento mfethu yamanga mfethu hayibo labantu mfethu bangihlanganisela ngoba bengazi ukuthi wena mfethu mina ngi-right yayizwa leyo nto namfethu yabo ofanele mina yazi bese ngibuya ngisho kokhokho ekhokhela le ngane kubo wakhe lo muntu wesimame yayizwa leyo nto mfethu yabo so manje lo sisi mfethu angalinge mfethu enze ekhuluma iphutha into engekho mfethu ingakho ngithi mina boba-2 and nami ngiyayifisa indlela masiqhamuka kanje mfethu ukuthi lento ibe nendlela ezolungiseka ngayo ngikwazi ngoba mfethu noma ngisoke yakwenza lokho ngoba ngiyalibona lento ewu-2 yabo bobabili ngeke beyitholele ngani iy'mali zami zingekho lengane ngeke beze beyithole iy'mali zakho usufuna iy'mali zakho awusenankinga ukuthi ingane akusiyona yakho yabona mfethu ngoba ngitshela ukuthi ikhekhe labo bobabili yabona sisi ngendlela emfethu ethathe ngayo imali uyamazi umuntu ebehleli nayo ukuthi akasebenzi mina la ekhaya engisebenzayo mfethu angizwa mfethu imali noma yonke into yenziwa yimina bondliwa yimina befike bezochaphuna ukudla labantu ngikhona ukuthi ngi-off mfethu yayizwa le nto mfethu bakhala abanalutho ngikhona mina ngithi izinto zenzeka phambi kwami ngibhekile la yabo vele endlini sawubona kaSibanibani baba kaSibanibani yabo ninjani ayisiphilile yayizwa le nto mfethu naye ingane la akasho nokuthi mntanami yayizwa leyo nto mfethu so manje lo sisi ngabe uqinisile noma ngabe ethi unkosikazi wakho wafeka i-pregnant anginayo isho yabo mfethu ngizokutshela mfethu ingakho ngithi mina anginayo isho yabo kodwa mfethu ngiyacabanga ukuthi wena mfethu mhlawumbe uma kuthi njalo into abayiplana bobabili ngoba mina le ngane yafika kumina mfethu izelwe isekhaya incane kwathiwa eyakho le ngane kwathiwa eyakho iphethe kanje ingenalutho ishuphu iphelile yayizwa leyo nto mfethu and vele mina lo muntu wami mina ngesikhathi sixoxa ngamshiya vele ekhulelwe yayibona leyo nto okay yabo so manje ngoba ngavele ngangimshiye kanjalo mayesefika nento engaka uyayibona leyo nto mfethu and mfethu kwaqondana exactly yabo yabo so manje namfethu uyabona ukuthi wena mfethu manje lento ayidingi ukuthi wena mfethu lento yena usesuka ayigagamela yayibona leyo nto uyigagamelile mfethu ngisacela ukuthi makuthiwa kuyenzeka ungithinte mina kusasa mfethu ngizobe ngi-free ukuze sizokwazi mfethu sindlale kahle le nkulumo siphinde yona mfethu ngibe ne-option nami mhlawumbe mfethu ozongipha yona nawe ukuthi mfethu no awugcuma wenze kanje ngoba mina nginazo zonke indlela ngiyabo nginabo abameli mina yayibona leyo nto ngiyakwazi futhi ukuthi ngenza ngeyami indlela ngihambe kuvuta ngibopha abantu yabo ngiyawazi ama-social ukuthi angakuphi yayibona leyo nto mfethu
Alright mfo, ake sithi ke sizolibhunga futhi kusasa lelo daba ake siluvalela okwamanje. Ya mfethu ngoba mfethu yabo mfethu yabo mfethu lento mfethu ngiphula umoya bafo 80 sengiphelile mntaka baba ngiphele inyaka kuyimanje mangase noma kuthiwa uyafika mfethu ungayibona into egcwele lapha intweni zale ngane mfethu no auto igqoka into ezibiza zodwa eyizwe lento mfethu liyangane mfethu ayidle enye into ebhedayo mfethu ayizwa mfethu liyangane ivuka ngepha idle parista idle ukudla yabo into engasila ifunhlobo yabo yabo ngithi ngisemsebenzini fonelo baba ngicela ungiphathele ukuthi yayibona nto mfethu yabo ungayibona mfethu mangathiwa ungayibona into egqola yangane mfethu yenza show ngoba manje into engithusa kakhulu mfethu ukuthi ubefika lo mfethu into ukhuluma ngayo yabo mose usihambe befika mfethu yayibona lona yabo so mfethu usho ubanda islim uba manje sefuna expose ngento engekho ebhedayo yabo ekubeni nampe ngoba ngitshela mfethu okay yabo lo wami nje samefika nengane mfethu wafika kumina bafa ngifuna uqaba manga mfethu ngoba vele mina sike sacabana naye yabo ngamshiya vele ngazi ukuthi ukhulele ngempela ngayenza isesi phambi kwakhe mfethu ukuthi ukhulele ngase ngiyami sacabana sahamba sibange into ezincane yabo ukuthi kuyafika ngempela and nampe ngendlela ngamshiya ngangivele ngibala ukuthi no ngenyanga ethile manje utshele mina ke mfethu lo uyivumela kanjani ukuthi athedele ingane akuyena yedwa phela udadewabo lo yabo ngoba phela lena uthi kumina ngalesikhathi ekhulele longa isikhathi eteta njalo wayegula manje wayengenawo amandla ukuthi engaphatha umntwana wayesethi udadewabo ke akayithathe ingane mfethu unamanga lo muntu mfethu ayibona lento mfethu ngoba ngisho ingane zakhe mfethu ezindala yayizwa lonto yabo mfethu ungasho uqiniso ngoba wona mfethu khona incwadi eyakuyafika nengane yakhe yabo uzobabula wena besimamba ngensilima kanjani mfethu yabo kunengane entombazane ezalo yena lo sisi lo uyena okhuluma ngayo ifike lapha phela ihlala isonto lonke mfethu ayizwa lento mfethu idla ukudla kwami vuka ngoba ifika isha ivali izenzele ngelinye ilanga ngizofika mfethu iphethe enye incwadi yabo mayifika iphethe incwadi kumina mfethu isilenga futhi inike lo mayifika futhi ayifunde le ncwadi mase tshela mina ethi ayazi udadewethu uthe ucela uzobola imali engango-200 nangu usisiphi ingane yakho le enye intombazana awu ngoba mina ngiyazi ukuthi anginamali engiphinshekile yayibona lona athi hayi baba ngicela ungisize ngibole imali engo-200 mina okay ngempela ngivala ngisho ufike nencwadi kanti lo wami mfethu uzolahla mfethu yabo okusho ukuthi angazi ngangifunani yabo esikhwameni yabo noma ngangibheka ifoni yami yayibona lo efethi la ngane inamafoni awu-2 eSamsung ihlezi ibuka uTikTok yabo ifunda ngefoni ngayise ngame laptop okufunda mfethu yangane yabo mfethu yabo kanti ngizoyibamba le ncwadi mfethu yabo uma ngiyibamba le ncwadi yazi le ncwadi mfethu ithini incwadi mfethu ibhalile mfethu ukuthi ngicela mfethu unginike imali engango-5,000 if unganginiki imali engango-5,000 ngicela ukuthi unike ubani unike lengane usisiphi ingane yami noma ngizomtshela usiya and usiya ngizomtshela nje ngiyayazi la isebenza khona ngathula ngathi mina engathi ichaza ukuthini mayithi akunikwe ingane lo kwasho ukuthi manje yabo ngiyadidiseka nami yabo lona ngathi mangibuyela kulo ngathi mina elalela mfethu kwenzakalani lana hayi incwadi ngiyithola la ivumbuka leyo ncwadi mfethu namanje isakhona yabo ikhona mfethu ufakazi mfethu ufakazi obusenkantolo ngangokuthi la mfethu iyayibhale uye lo ifika nalo yabo wathi mfethu lo sisi okay wasethi lo wami ngiyambuza wena mfethu kwenzakalani la wathi lo wami no yazi kanjani mina ngazi kwangephoyisa engangithola nalo mina nawe singakajula lazi ukuthi ngimithi yabo so lo sajeleka ingane ngazi kanjani ngani manje ayisabuye ephoyiseni yabona mfethu into enabantu besimama abanamanga mfethu yabo kanti mfethu ukhuluma mfethu uthi yiyo lento ayigqibayo le mfethu esivela futhi kanje manje ayizwa lento mfethu okusho ukuthi ngoba ngisho la mfethu mina labantu mfethu bayenza lento bayihlanganisa lento mfethu ngoba lo muntu wesimama akasaguli lo ngamasi yayizwa lento mfethu yabo akasaguli lo ngamasi mfethu yabo lento mfethu okusho ukuthi bayihlanganisa ngokuthi okay lo mfethu ugrand yayibo yonke lento mfethu uzokwazi ukuyinakela ingane ayithathele ingane bavumelana yabo yabo ngendlela abavumelana ngayo manje usho ukuthi uyabona elangani bethu ngendlela abahlala ngayo labantu bahlale ebhambayo bahlale emjondolo basole ngisho ukudla balambela kuyima bathamba abanalutho yabo lengane mfethu ngeke imele le yanto yalaba bantu
Yayizwa lento mfethu. So wena mhlawumbe usubapanishele ekuthenini ngeke beyithole ingane ngenxa yokuthi usuyenzele yonke into. Lalela ke bafu, mina ngipanish umuntu la. Ngikhuluma nawe njengomjita. Uyayibona nawe lento ukuthi ngenzeka isilima kanjani. Yabo? Yabo? If wena mfethu ungayithatha uyibeke lento ngeside lakho. For 4 years. For 4 years ke mfethu. Khona I-option yakho ake ngisasekwena njengomjita ungayibeki ngale ndlela oyibeka ngayo njengamanje. Akulise wena uyimina. What you gonna do we? Cha phela What you can do wena? Mina ngiwena ngenza njengoba wenza nje. Exactly bafu. Yabo? Mina mfethu ngiyachaphazeka la mfethu. Kabuhlungu mfethu. Yayibona ingakho ngithi mina la mfethu. Yabo from now. Mina ngicela ukuthi wena mfethu ukwazi ukuthi mhlambe ungithinte kusasa. Sasa ngizobe ngisendlini ukuze ngizokhuluma nalo ngiyifake esiphikeni ifoni ezwe lo muntu ukuthi uthini akhulume naye sizwe sobabili uthini lo. Uyayibona lona? Alright bafana kunankinga ethi ngikuthinte kusasa. Okay mfethu noma ngithinta mhlawumbe noma ngabo 10 noma ngabo banje kodwa ngizobe ngi-off kusasa kwethu. Alright. Siyabonga. Alright. Thank you.